Ukhona okungcwele okufihliwe eBhayibhelini okukhombisa ukuthi ngubani onamathuba amakhulu okuchuma. Akusiwo izinkanyezi zakho, kodwa yindlela ocabanga, oziphatha, nokuphendula kwakho ngezimali. IBhayibheli lifana nencwadi yokuceba, kodwa abantu abaningi baphila impilo yabo bengayiboni le nhlanhla. Cabanga uma ungakwazi ukuzibona le mibono. IBhayibheli lithi umsebenzi ozikhandlayo uhlala phambi kweNkosi. Lokhu kuyangithinta kakhulu, kubonisa imfihlo enkulu yokuceba, ukuzimisela. Abaningi bakholelwa ukuthi ucebo luvela enhlanhleni, ebuhlotsheni noma ekutheni inhlanhla ikuhlangane emakethe, kodwa iqiniso liwukuthi ucebo lulandela iphethini. Leli phethini liqala ngokulula, kodwa bambalwa abaligcina isikhathi eside, ukwenza okumele kwenziwe nsuku zonke. Cabanga ngezinhlelo eziningi owaqala ngentshiseko, wazishiya ngemuva kwamasonto ambalwa. Zingaki izikhathi owaqala ukonga, wakwenza kahle, kodwa ngemuva kwezinyanga ezimbalwa waqala ukusebenzisa imali ngaphandle kokulawula. Lokhu kwenzeka kubantu abaningi ngoba ingqondo yabantu ifuna izindlela ezisheshayo. Ithanda injabulo ngokushesha kunomzamo oqhubekayo. Kodwa le yimeko phakathi kokufuna nokufeza. Ngiyakhumbula lapho ngisemsebenzini womlilo eToronto. Umklamo wami wawumi, ngangingakwazi ukucabanga ngokuthi impilo yami izohamba kanjani. Akukho ukuthuthuka, kuphela umkhuba. Ngolunye usuku, ngemuva kokufunda incwadi ethi Think and Grow Rich, ngabona ukuthi anginawo ubuhlakani noma inhlanhla, kodwa ukuzimisela. Ngaqala ibhizinisi lokuhlanza, ngaphandle kokuba namava noma imfundo. Ukuvuka ekuseni, ukuvakashela amakhasimende, ukuhlanza yonke indawo njengokungathi iyona ebaluleke kakhulu emhlabeni, kwanginika imali engaphezu $100,000 ngonyaka wokuqala. Akuyona imilingo noma ikhono elihle, kwakuyikho ukuzimisela. Ngikudumaze ukuthi ukusilela kokuzimisela akukuvinjeli ekuthuthukiseni impilo yakho. Zingaki izikhathi owaqeda ngenxa yokungaboni imiphumela ngokushesha? Lokhu kwenzeka ngoba abantu bafuna ukuvuna ngosuku olulodwa. Kodwa imvelo ayisebenzi kanjalo. IBhayibheli alithi umuntu ozikhandlayo uzohlala phambi kweNkosi ngakusasa, kodwa lichaza inqubo. Ucwaningo lukaDuke University lubonisa ukuthi ngaphezu kwamaphesenti 40 ezenzo esizenzayo nsuku zonke zingamakhukhunati. Ngamanye amazwi, ukuzimisela akuyona nje amandla okunqoba, kodwa ukwakha izindlela eziphindaphindayo zibe yingxenye yomoya wakho. Cabanga uma amaphesenti 40 ezenzo zakho zansuku zonke zihambisana nokuceba. Umphumela awusoze waba khona. Cabanga ngabantu esibabukelayo. USteve Jobs, ngokwesibonelo, akadalanga i-Apple ubusuku obubodwa. Kwakuyiminyaka yokuqeqesha, ukuhlola, amaphutha nokuqala kabusha. Uma wayeka ekuqaleni, ngabe akukho iphone ephaketheni lakho manje. Ukuzimisela kuyinto engaqondakali ngemuva kwempumelelo yonke ebonakalayo. Angikhulumi ngokuqeqeshwa emsebenzini. Ngikhuluma ngokuqeqeshwa endleleni yakho yokucabanga, yokuphatha imizwelo yakho, nokuhlela imali yakho. Uma uchitha okungaphezu kwalokho olukho ngalo, akuyona indawo elula, kodwa ukungabi nalulo ukuzimisela ngezimali. Uma ungenalo isikhathi, cishe akuyona indlela yokubeka izinto zokuqala. Ngifuna ukukunikeza okuthile, ezinsukwini ezingu-20 one ezizayo. Khetha indawo eyodwa kuphela ekuphileni kwakho lapho uhluleka khona ngenxa yokungazimiseli. Kungaba ukuvuka ekuseni, ukubhala yonke imali yakho, noma ukusebenzisa imizuzu engamathithi nsuku zonke ukufunda okuthile okwandisa ingqondo yakho. Khetha into eyodwa ube nokuzimisela kuyo, ungaphuthumi. Uzoqaphela ukuthi uma ukuzimisela kuqala endaweni, kuqala ukuba nomthelela kweminye yonke. Futhi mhlawumbe ucabanga, ngiye ngazama ngaphambili kodwa akusebenzi. Yebo, nami ngiyazama izinto eziningi futhi ngihluleka izikhathi eziningi. Umehluko uwukuthi lapho nginquma ukungayeka, ukuzimisela kwaba ngumoya. Futhi umoya akukho muntu ongakuthatha kuwe. Ukuzimisela kuyisibonakaliso sokuqala seBhayibheli sokuceba, ngoba sikulungiselela uma ithuba lifika. Akuwona umzuzu wokulinda ukuthi konke kube kuhle ukuze uqale.
yiqala manje njalo ukuze uma isikhathi sokuvuna sifika ulungele ukwamukela. Ngoba ekugcineni ucebo oluqinisile alukukhona ukuthi ungathola malini kangakanani, kodwa ukuthi ungagcina futhi ungandisa kangakanani. IBhayibheli lifundisa ukuthi lapho kungekho umbono, abantu bafa. Futhi yilokho kanye okwenzeka kubantu abaningi, baphila ngaphandle kokucacile, ngaphandle kokuqondisa, kuphela ukulungisa izimo, njengemisebenzi ephukile emoyeni. Bayazi kahle ukuthi abafuni yini ebabangela ubuhlungu, kodwa abakwazi ukuchaza ngokuqondile ukuthi yini abafuna ukuyenza. Uma kungekho umbono ocacile, ingqondo ayifuni ukuhamba ngoba isebenza kuphela ngalokho okuchaziwe. Ngibonile lokhu ngokuhlungu ekuqaleni kwempilo yami. Ngishiya isikole ngokushesha, ngangingenayo amaphini futhi ngamukela umsebenzi owawuphakama, amasiteshi okuthengisa ipetrol, amafactory, imisebenzi enzima. Ngangilandela nje umfula ngaphandle kombono wesikhathi esizayo. Kwaba yilapho ngithola incwadi ethi Think and Grow Rich. Kwakunjengokungathi umuntu uqale ukukhanya egumbini engingazi ukuthi limnandi. Ekugcineni ngayaqonda ukuthi ngidinga ukuba nombono omkhulu kunengqondo engangiyibona. Akuzange kube khona lapho ngingakhona, kodwa lapho ngingaya khona. Futhi nansi iqiniso elikhulu, umbono awulona nje isifiso, iyithombe lengqondo elikhulu neliqine lokho okuthandayo. uWalt Disney uyisibonelo esinamandla salokhu. Uye walahlekelwa umsebenzi wakhe ngenxa yokungabi nalutho olungenhla. Wahluleka izikhathi eziningi ngaphambi kokufinyelela impumelelo yakhe yokuqala. Kodwa kwakukhona okuthile kuye akukho muntu ongakwazi ukuqeda umbono. Wayesekhona amaphakheji, abalingisi nezindaba izwe lonke elalingakwazi ukucabanga ngazo. Yingakho ngisho nasezimeni zokwehluleka waqhubeka. Umbono walwela indlela yakhe ekufezeni. Ngokuqondene, lokhu kuhlanganisa kanjani impilo yakho namuhla? Kusho ukunquma ukuthi ufuna ukuphila kanjani eminyakeni emihlanu noma eyishumi ezayo. Uqale ukuziphatha ngokungathi lokho sekuvele kwenzeka. Isayensi iqinisekisa leli nqobo. Ucwaningo lwe-neuroscience lubonisa ukuthi uma ucabanga ngokuphindaphindiwe isikhali, ubuchopho bakho busebenza izindawo ezifanayo njengokungathi lokho kwenzeka ngempela. Yingakho abagijimi abaphezulu basebenzisa ubuchopho bakho kusengaphambili. Ubuchopho abukwazi ukuhlukanisa kahle lokho okuyinto yangempela nendlela yokuthatha izithombe. Lokhu kusho ukuthi uma udala umbono ocacile futhi uwugcine nsuku zonke, uqeqesha ubuchopho bakho ukukholelwa ukuthi kungenzeka futhi uthole izindlela zokwenza kube yinto yangempela. Ngingathanda ukuba uqaphele okuthile, sonke sesiyisebenzise le ndlela, kodwa ngendlela engafanelekile. Wena ngokwakho ucabanga ngengozi ngaphambi kokulala. Noma udala ingqondo yonke imiphumela engalungile ngaphambi kokuzimasa. Lokhu kuyisimo esibi. Yini eyenzekayo? Uqeda ungenzi lutho futhi uqinisekisa lokho obekwesaba. Uma umbono omubi unamandla okuvimba impilo yakho, cabanga ukuthi umbono omuhle ungenza kanjani uma ugcwele ukholo nokuzimisela. Kwakukhona isikhathi lapho ngibheka i-akhawunti yami yebhanki futhi ngibona kuphela izinombolo ezimbi. Kwakuyihlazo, kwakuyinto yokukhungatheka, konke ezweni kwakukhonjisisa ukuqala ukusebenza. Kodwa ngaphakathi kimi, nginquma ukudala umbono ohlukile. Ngangizibona ngikhuluma nabantu abaningi, ngibhala izincwadi, ngithinta abantu. Lesi sihloko sibonakala sengathi sihlukile endleleni yami, kodwa yilo elanginika amandla okuqhubeka lapho konke kukhomba ukuthi akunakwenzeka. Namuhla, ngibuka emuva, ngiyaqaphela ukuthi yilo umbono owangigcina ngiqinile kuze kube yilapho iqiniso lihambelana nalokho okwakusekhona engqondweni yami. Uma uzizwa ukhona, yenza lo msebenzi ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo. Ngaphambi kwanoma yimuphi omunye umsebenzi wasekuseni, bhala ngemininingwane ukuthi impilo yakho izoba kanjani eminyakeni emihlanu. Bhala njengokungathi sekwenzekile, lapho uhlala khona, ikhaya lakho liyini, umsebenzi wakho uyini, ibhalansi yakho, uzizwa kanjani uma uvuka. Okuningi okucacile, okuningi amandla ayo. Akuyona into yokulingisa, yilona uhlelo lwengqondo. Kuyindlela yokudweba imephu ezobuyisela ubuchopho bakho indlela.
Umbono kuyisibonakaliso sesibili seBhayibheli sokuceba ngoba udala amandla akhulu. Abantu abangenalo umbono balahlekelwa amandla endleleni, kanti abantu abanombono bakhanga izinto, imibono nethuba elikhulu. Ekujuleni akuyona inhlanhla. Kuyilokho ukuhambisana phakathi kwengqondo, imizwelo, nezenzo. Uma lokhu kuhambelana, okungenakwenzeka kuqala ukuhamba ngakho. IBhayibheli lifundisa ukuthi kukhona abanikela ngokukhulu futhi bayachuma ngokwengeziwe. Leli cebiso libonakala lihlukile kwalokho abaningi abakukholelwayo. Kusukela ekuqaleni sifunda ukugcina lokho esinakho, ukuvikela wonke isenti, njengokungathi ucebo luvela ekuqoqeni nokungabi nakho ukwabelana. Kodwa lokho imibhalo ekubonisa yinto ehlukile, ukuqala ukusebenza kuveza ukuchuma. Imali ehlala iyisikhala samaphutha iqala ukuwohloka. Imali ehambayo, esezungeza, ebekiwe emsebenzini ngokunika, ihlale ibuyela ngokwengeziwe. Ngiyakhumbula isikhathi lapho ngingena lutho. Nganginama-debt, nginezinkinga zokuthi ngiyophila kanjani inyanga ezayo. Kodwa ngaphakathi kimi kwakukhona okuthile okwangikhuthaza ukuba nginike. Akukwazanga. Nginganika kanjani uma ngingenawo? Kodwa kulesi sikhathi ngifunde ukuthi ukunikela akuwona umthamo, kodwa kuyindlela. Ngaqala ukunika imali encane. Ukusiza lapho ngingakwazi khona, ngisho noma bekuluhlobo lwesimboli. Ngaqaphela ukuthi njalo lapho nginika, kwakukhona ithuba elingenakuqondwa. Umbono omusha, iklayenti elikhulu, ukuxhumana okungalindelekile. Kwakunjengokungathi ngivule itape ebethi yi-stuck. Ukunika akuhlali kwimali. Kungaba isikhathi sakho, ukunaka kwakho, ulwazi lwakho. Zingaki izikhathi umuntu ekhona lapho udinga khona izwi lokukhuthaza, waba khona ngoba wawumatasa ngezinkinga zakho. Okuthakazelisayo ukuthi lapho unquma ukuphuma kuwe uze unike okuthile kwabanye, impilo yakho iqala ukuthola incazelo entsha. Ucwaningo lwe-Harvard University lubonisa ukuthi abantu abenza ukunika njalo babika amazinga aphezulu okujabula, impilo, kanye nempilo yomzimba. Kuyindlela yokuthi isenzo sokukhipha siphakamise ubuhlanga bakho nobuchopho bakho ukuthi ukhululekile. Okuphambene nako kuyiqiniso. Zingaki izindaba ozizwile zabantu abathende okuningi, kodwa balahlekelwa konke ngoba babephila bona kuphela. IBhayibheli libonisa lokhu ngokuphindaphindiwe, ukuqoqa ngaphandle kokwabelana kukwakha endaweni ebonakala engenakulondeka. Yingakho abacebi abaningi ngezinto ezibonakalayo behlala besaba ukulahlekelwa, ngoba abazange baqonde ukuthi ucebo oluqinisile alukho kwalokho okuligcinile, kodwa ngalokho okwenzayo. Ngifunde ukuthi ukunikela kudala uhlobo oluthile lokuthembana okungabonakali. Uma unika, ngisho nasezimeni ezinzima, utshela izwe nokuthi ngiyaqiniseka ukuthi kunokuningi, anginciki kuphela kulokho engikunayo manje. Le ndlela iyabhubhisa ukwesaba okungabi nayo. Futhi yilokho kanye ukwesaba okuqopha izigidi zabantu ekuphileni kokungabi nayo. Cabanga ngezinto ezinjengo-Oprah Winfrey. Ukunikela kwakhe ngokwabelana ngolwazi, amathuba, nezinsiza, kumwenze kube omunye wabesifazane abacebile emhlabeni, futhi omunye wabathandekayo nabathandekayo. Ucebo lwakhe alukukhulu ngenxa yokunikela kwakhe, kodwa ngenxa yalo. Ukunikela kudala umthelela, futhi umthelela ukhanga ucebo. Manje, uma ufuna ukwenza lokhu, zama okuthile okulula. Khetha iphesenti, ngisho noma iphesenti eyodwa yalokho okutholakala, bese uyifaka emsebenzini. Nikela komunye umuntu, sebenzisa into, unikeze usizo ngaphandle kokulindela impendulo ngokushesha. Yenza lokhu njalo bese ubuka ukuthi yini eyenzekayo. Ungalindi imiphumela ngosuku olulodwa, kodwa uqaphele ukuthi ingqondo yakho iqala ukuvula amathemba owawungawaboni ngaphambili. Ukunikela kuyisibonakaliso sesithathu seBhayibheli sokuceba ngoba sibhubhisa ukukhohlisa kokungabi nayo. Kubonisa ukuthi usekhona ekuchumeni ngisho noma kubonakala kunembe. Uma usebenza ngalokho ukuqonda, impilo ithola izindlela ezimangalisa zokuqinisekisa ukuthembela kwakho. Ukugeleza akuqedwa kwabo abafunda ukufaka emsebenzini lokho abakutholayo.
IBhayibheli liyasikhuthaza ukuba sibe namandla nesibindi, ngoba ngaphandle kwesibindi, noma iyiphi enye isici ilahlekelwa amandla. Ungaba nokuzimisela, umbono, nokuqonda, kodwa uma ungenalo isibindi sokuqala ukusebenza, konke lokhu kufa ngaphakathi kwakho. Ukwesaba kuyilo olima esiphelele samaphupho. Zingaki izikhathi owaqonda ukuthi yini okumele uyenzile, kodwa awuzange uyenzile ngenxa yokwesaba ukulahlekelwa, ukuhluleka noma ukwahlulelwa. Ukwesaba kuqeda abantu abaningi kunokungabi nezinto. Ngiyazi isisindo salokhu ngoba nami ngiphile ngivaliwe ukwesaba. Lapho ngisemsebenzini womlilo eToronto, nginawo umsebenzi oqinile. Akuyona into engcono kakhulu emhlabeni, kodwa yayihlala njalo. Ukuphuma lapho kwakubonakala kuyinto enkulu. Ukwesaba kwakuthi, uma kungenzeki, uma ulahlekelwa yilokho okunayo. Kodwa kwakukhona ngaphakathi kimi izwi elikhulu elathi, uma uhlala, awusoze wazi ukuthi ungaba ngubani. Ngaleso sikhathi nginquma ukuphuma nokuqala ibhizinisi lami lokuqala, ngaphandle kolwazi oluqondene nebhizinisi. Futhi yilo isibindi sokuthatha leso sinyathelo esishintshile konke. Uma ngilinde ukuthi ngilungile, ngabe ngisaphuma umlilo futhi ngiphupha ngempilo engizophila. Isibindi akusho ukungabi naleso simo, kusho ukuqhubeka ngisho noma unelesi simo. UMichael Jordan, obhekwa njengomdlali omkhulu lebhola lonke isikhathi, uhluleke izikhathi eziningi, wabe esehluleka imidlalo engaphezu kwezinkulungwane ezintathu. Kodwa esikhundleni sokuvumela ukwesaba ukuhluleka kumlawule, wasebenzisa yonke into ebiwukufunda emsebenzini. Lokho okumenze waba yisithombe akusona ukuphelela, kwakuyisibindi sokuqhubeka ngisho nalapho ehluleka khona. Ukwesaba kuyinto yemvelo, kodwa awukwazi ukuvumela ukuba linqume indlela yokuphila kwakho. Ucwaningo lwezengqondo lubonisa ukuthi ngaphezu kwamaphesenti 80 ezinto abantu abazesaba azenzeki ngempela. Lokhu kusho ukuthi iningi lokwesaba liyinto engqondweni, ukukhohlisa okudalwe ingqondo yakho ukuze ikuvikele. Kodwa le nsimbi ikuthwala. Ukwesaba kukuvimbela ekusebenziseni, ekuthuthukiseni umsebenzi wakho, ekuqedeni ubuhlobo obungakusizi, ukusho yebo ethubeni. Kwakha impilo ejwayelekile, ephephile, kodwa engenabo ukukhanya. Ngiyakhumbula umcimbi oqoshiwe. Ekuqaleni, lapho ngisakhula ibhizinisi lami lokuhlanza, ngithole ithuba lokuthatha isivumelwano esikhulu. Kwakungaphandle kwempi yami kangangokuba ngangicela ukuphika. Impendulo yokuqala yayingukwesaba, uma ngingakwazi ukwenza. Uma ngihluleka. Kodwa ngaleso sikhathi ngathi kimi, yamukela bese uthola indlela yokwenza. Ngithole leso sivumelwano futhi kwakha ibhizinisi lami ngokushesha. Uma ngiye ngishiya ukwesaba kwenze isinqumo, ngabe angikaze ngithathe leso sinyathelo. Isibindi sihlale sidinga ubungozi, futhi yilokhu okusabisayo. Kodwa nansi imfihlo, ubungozi bokuqala ukusebenza luhlale luncane kunobunzima bokuqala ukusebenza. Ubungozi bokuqala ukusebenza ukusebenzisa iminyaka kule simo, ngaphandle kokukhula, ngaphandle kokufinyelela, ngaphandle kokuthola lokho onamandla okuzenzela. Ubungozi bokuqala ukusebenza kungaba ukuhluleka, kodwa ngethuba lokufunda nokuqala kabusha. Ngifuna ukukunikeza umsebenzi olula, cabanga ngento oyilindile ngenxa yokwesaba. Kungaba ingxoxo ebalulekile, isinqumo sezimali, noma uhlelo lomuntu siqu. Bhala ephepheni ukuthi yini embi kakhulu eyenzeka uma uyenza. Bese ubhala ukuthi yini enhle kakhulu eyenzeka uma isebenza. Uma ubeka lokhu phambi kwakho, uqaphela ukuthi okubi kakhulu akuyona into ebonakalayo njengoba kubonakala, kodwa okuhle kakhulu kungashintsha impilo yakho. Isibindi kuyisibonakaliso sesine seBhayibheli sokuceba ngoba sivala izinyathelo ezivaliwe ukwesaba. Iqiniso liwukuthi amathuba awazange afike ngokuphepha. Ahlale efika efana nobungozi, futhi kuphela abanesibindi abakwazi ukuqaphela ukuthi ngemuva kokwesaba, kukhona impilo entsha elibalele ukuthi iwinwe. IBhayibheli lithi ujabule umuntu otholayo ubuhlakani nokuqonda. Futhi kukhona isizathu esijulile salokhu, imali ngaphandle kokuhlakanipha iyakwephukela, hayi isibusiso. Zingaki izindaba ozizwile zabantu abathende okuningi ngesikhathi esifushane futhi balahlekelwa konke?
Lokhu kwenzeka ngoba ucebo lwezinto ngaphandle kokulungiselela engqondweni nasemizwelweni lukhulu. Kuyindlela yokufaka iwayini elisha kwizitsha zakudala, aliyikukhuthaza. Ngibonile lokhu eduze ekuphileni kwami. Abantu abathende izigidi ngokushesha, njengabantu abathande ucebo, ngezinye izikhathi baqeda besimweni esibi kunangaphambili. Ucwaningo lubonisa ukuthi iningi labantu abathanda imali enkulu bayalahlekelwa konke ngaphansi kweminyaka emihlanu. Lokhu akwenzeki ngenxa yokungabi nemali, kodwa ngenxa yokungabi nalo ukuhlakanipha kokuphatha, ukusebenzisa nokukhulisa. Kuyindlela yokuthi imali ikhule kuphela lokho okwakusekhona, ukungahleleki, ukungathembi, nokungabi nombono. uMike Tyson uyisibonelo esidumile. Uthengise izigidi zamadola ngesikhathi sakhe sokusebenza, kodwa ngenxa yokungasebenzisi ukuhlakanipha kwezimali, waqeda elahlekelwe cishe konke. Ikhono namandla omzimba kwamenza waba phezulu, kodwa ukungabi nalo ukuqonda kwamenza wawa. Lokhu kuyisikhumbuzo sokuthi ukuphepha okuqinisile akuyona into onayo, kodwa lokho ongakwenza ngalokho onakho. Mina ngifunde lokhu ngokuqondile. Lapho ngiqala ibhizinisi lami lokuhlanza, imali yaqala ukungena ngendlela engikaze ngiyibone. Kumuntu ovela emsebenzini onzima futhi engenalo ucwaningo, kwakunzima ukukholwa. Futhi ngenxa yalokho, ngezinye izikhathi, ngangizama ukuchitha ngendlela engenangqondo, njengokungathi leyo ndawo ayisoze yomile. Kwakuqakathekile ukufuna isiqondiso, ukufunda nokuqonda izimali ukuze ungalahlekelwa yilokho engikutholile. Kulolu daba ngiqaphele ukuthi, ukuhlakanipha akuveli ngokuzenzakalelayo ngemali, kodwa ngaphandle kokuhlakanipha imali ihlale iya. Futhi nansi into abaningi abangayiboni, ukuhlakanipha akuyona nje ulwazi. Akulona ukufunda izincwadi futhi ungasebenzi. Ukuhlakanipha kuyilokho ukuxuba phakathi kolwazi nesenzo. Kuyilapho ufunda into bese uyisebenzisa ngokushesha. Yingakho iBhayibheli liqakathekisa kakhulu ukuqonda, ngoba ukuqonda kulwazi olusebenzayo ekuphileni kwangempela. Isayensi iqinisekisa leli qiniso. Ucwaningo lweStanford University lubonisa ukuthi abantu abafunda ukulinda imiphumela, bekhetha ukulinda izinzuzo ezinkulu esikhathini esizayo, banempumelelo enkulu yezimali nemisebenzi ekuphileni kwabo konke. Lokhu kuyisibonakaliso esicacile sokuhlakanipha, ukungachithi konke manje, kodwa ukuqonda ukuthi ukusebenza nokwenza manje kuveza ukuchuma esikhathini esizayo. Ngingathanda ukuba ucabange ngento ethile, isikhathi esingakanani osichitha ukufunda ngezimali, ukuthuthuka komuntu siqu, noma indawo yakho. Futhi isikhathi esingakanani osichitha ekusebenziseni okuthile okungangezi lutho. Abantu abaningi bachitha amahora amaningi bebuka imidiya yokuxhumana, kodwa bathi abanawo isikhathi sokufunda noma ukuthuthuka. Lokhu kuyindlela yokungabi nazinto zokuqala. Uma ufuna ukukhula, udinga ukukhetha okuthile okondla ingqondo yakho ngokuhlakanipha, hayi nje ngokuzijabulisa. Ukuhlakanipha kuphinde kusho ukukhetha kahle abantu olibale. Sawubona bafana bakithi. Ngithole ukuhlakanipha okukhulu ekuhambeni kwami, ngifunda kubantu abaye bafinyelela khona lapho ngifuna ukufika khona. Kwakungathi ngingumuntu ohamba ehlathini elingaziwa, kodwa babengcono kunoma yisiphi ibalazwe. Ngaphandle kwabo, ngangizolisaba kakhulu, ngiphelelwe yithuba. Bafundise izindlela ezisheshayo, bengisindisa iminyaka yokulinga nokwehluleka. Ngingathanda ukuncoma lokhu kini, nithathe izinsuku ezingama-30, nicabange ngento ebalulekile emalini yenu, bese nifunda ngayo ngokujulile. Kungaba ukuthola imali, ukuphatha isikhathi noma ukukholwa ngokwenu. Fundani, lizame, bese nibona imiphumela. Ukufuna ulwazi kuzo zonke izinto zokuphila kuyajabulisa, fuka isimo esilungile. Lokhu kungumthetho wesibili wobuthebi oluvela eBhayibhelini, ngoba ukuhlakanipha kuyisisekelo. Ngaphandle kwalo, konke kuyawohloka. Nalo, noma kunzima manje, niyobe nisisekelo esiqinile sokukhula okukhulu kwemali. Ubuthebi bangempela abukona kuphela ekuqoqeni, kodwa ekwazi ukukhulisa, ukulondoloza nokusebenzisa kahle lokho eninalo. IBhayibheli lithi ukupha kuphindiwe kunokwamukela, lokhu kuyimfihlo ebalulekile. Ukupha akusona nje ubuhle noma inkolo,
kuyimithetho yokuphila evulela amathuba, yakha ubuhlobo futhi ikhiqize izithelo eziningi. Lapho uhlanganyela, noma kungakanani, utshela umhlaba nabanye ukuthi nginokufezekile, ngiyaqonda ukuthi kuyoba nakakhulu. Lokho kukholwa kuqalisa umjikelezo ongenapheli wobuthebi. Abantu abaningi bacabanga ukuthi ukupha kusho ukulahlekelwa, kodwa kuyisiqalekiso. Uma ubeka, uhlwanyela imbewu ezokuthola ukuthela ngesikhathi esifanele. Lokhu kukhona emibhalweni nasezimpilini zabantu abaningi. U-Andrew Carnegie, owayengomunye wabantu abacebile kakhulu, wayekuqonda lokhu. Wanikela ngaphezu kwamaphesenti ayisishiyagalolunye emalini yakhe, wakha izikole, amalayibrari kanye nezinhlangano. Ngokuphambene, uma enika kangaka, wayethea futhi, ngoba wayeqonda ukuthi ubuthebi akusona nje ukuqoqa, kodwa ukusabalalisa. Ngiyibonile ngokwami lento yokupha. Ngangisiza abanye, ngisekela amaphrojekthi, futhi ngithola izinto ezinhle kakhulu. Ngafinyelela amathuba, abantu abalulekile bangena ekuphileni kwami, ibhizinisi lami lakhula, kanye nekontrakthi yakhula. Ngaqonda ukuthi ukupha akusona nje umusa, kodwa iyindlela yokuphila. Ngisho nosayensi uyakuqinisekisa lokhu. Ucwaningo lubonisa ukuthi abantu abaphilayo bayajabula kakhulu, banobudlelwano obuhle, futhi bayaphila impilo enhle. Ukupha kukhulula izinto ezingcono ebuchosheni, njengodopamine ne-oxytocin, ezenza sibe njalo. Uma ubeka, awusizi abanye kuphela, kodwa uziqinisa, ukhulisa amandla akho, futhi udala ikhono lokudonsa okuhle. Ukupha akukona ngemali kuphela. Ungaba ngomusa ngesikhathi sakho, ulwazi, noma ukunaka kwakho. Izeluleko ezinhle, uthando, noma isikhuthazo sinamandla kakhulu kunanoma iyiphi imali. Kodwa-ke, uma kukhulunywa ngemali, kufanele iqhubeke igijima. Ukugcina imali ngokwesaba noma ukuqama kuphazamisa, kodwa ukusebenzisa kahle, kuhlanganise nokupha, kuqalisa ukuhamba nokuphindaphinda. Ngicabanga ngokupha njengamanzi aqhubekayo. Umgxobhozi ongaphanga awunamandla, awunayo impilo. Ukuhamba, amanzi ahlala ehlanzekile, ehlala njalo. Lokhu kuyindlela ubuthebi obusebenza ngayo. Uma wabelana ngokwengeziwe, udala indawo ebanzi yemibono emisha. Ubukhulu bokuphana abukhethwa yimali, kodwa ngumqondo nenhliziyo. uJesu wabona umhlatshelo wendoda ehlwempu, owanikela ngezinhlamvu ezimbili kuphela, wathi unikele ngaphezu kwabanye, ngoba wanikela ngenhliziyo. Lokhu kusitshela ukuthi ukupha akuxhomekile ekutheni unemali engakanani, kodwa ekutheni uzimisele ukwabelana. Uma ukhetha ukupha njengendlela yokuphila, uyabona ubuthebi ngendlela ehlukile. Uyabona ukuthi akusona nje isiphetho, kodwa yindlela yokuguqula, ukubusisa, nokushiya ilifa. Uma wenza lokhu, ungena emjikelezweni ongenapheli wokukhula, uthola okungaphezu kwemali, ukuthula, ubuhlobo obuhle, nezinjongo empilweni. Yilokhu okushiwo eBhayibhelini, ukupha kubonisa ukuthi awuyena isigqila semali, kodwa uyiqondisa ukwenza okuhle. Lokhu kuyadonsa ubuthebi obukhulu ngoba uNkulunkulu unesibopho kulabo abazi ukukhulisa, hayi kuphela bona, kodwa nabanye abaningi. Ubuthebi bangempela abukona kuphela ekuqoqeni kwakho, kodwa endleleni osebenzisa ngayo imali yakho. Uma ufunda ukupha ngaphandle kokwesaba, uqala umjikelezo ongenapheli wobuthebi nenjongo. Yilokhu kuyisihluthulelo sempilo ecebile. Ngiyabonga ngokulalela. Sibone ekhasini elandelayo.